wethando enganingwongithembisa ukuthi ngeke ungishiye wethando. Hey, suka endleleni. Endleleni kanjeni inkinga. Uyapi? Ufuna ukudlula. Mabrada hamba umuntu no100 unawumele ngo100 rand la. Usongena ukuvuka nje wena. Mabrada ngiyakukhuza njalo. Hayi. Alright, uzenza Michael Jackson zobona. Enganingwongithembisa ukuthi ngeke ungishiye wethando. Leli iphara labantu ngiyafayila. Selithi angihambe ngale khona lizongibamba. Akukho nkunzi kanjalo. Kamune nyone yodwa nje namhlanje. Yes! Ashamadamana abantu. Ngiyaxolisa. Ufuna ukuzongibamba manje. Nanti phone. Ashamadamana mama. Anginayo imali. Anginayo imali. 50 ungaprove. Ngitshela ukuthi 50 masaka yazi. Nami ngiyothola 50 yazi. Ngiyaxolisa. Nami ngiyothola 50. Ngiyaxolisa phela. Mama. Anginayo imali. Anginayo imali. Give me money. Ku350 ungaprove. Nami ngiyakhola 250. Kancane bafuthu. Madlokoza. Hayi bo. Awehamba kanjani? Fandam. Yangisakwazi. Uyafika la. Ngiyangivele mangiqhama ngapha eAnti indlela izulu. Ngiyazihlazi uhlala kanti. Ekhaya yabo ujwayele ungivala kula. Hayi sengizodlula ngisaluze. Awuthi 10 rand phela njengoba ke ngigcwalise ngiyothenga. 10 rand. Khona usizo likhona. Hey, usawunayo nje imali lemasaka. Usawunayo imali lemasaka. Anginayo imali. Anginayo imali. Ngoba kusebhizi kanti usiyongifonela hayi. Ayisho manje. Ngikufonele ngani? Uzange manje. Hey ngiyakutshela wena mthandi. Hayibo, ngakhona bakubamba inkuni. Kodwa vele hayi la ngala ekhaya vele bavamisile ukuthi badlalisane kanje nabafika. Kodwa besingiphi lapho bayasiphazamisa. Nginikile nje imali. Ayi uhamba kanjani na ukena lwethu? Akho lutho, khona ushephi. Mabrada ngimkhuzile ngamtshela. Umtshelile? Mabrada uze ukukhuzatha kanje ngala mali. Ngiyacela. Akanafokola lo muntu lo. Dawo, athi bo. Awathatha la, wathatha. Thatha bar. Thatha bar. Hamba naye para umlahlele kuthi naku. Hamba naye. Amajama